Yabonga Ngonyama. Asibingelele kubantu bonke namhlanje abasibukele ingudlungudlu abnormal imoto enkulu eleshe ezinye imonto incwadi encane engafundeki ehlala abafazi namadoda befunda behlula ukhiyovula bonke okhiye ingcaba zohlunguhlungu yababo yajuqula ingonyama evunya umhlaba bonke evunywe izinyanga nabathandazi nabathakathi bayivuma bathi uyawugaya Ngonyama. Sibingela nje wonke umuntu osibukele njengamanje futhi siyamemukela namhlanje sinesivakashi esikhona esifuna ukuthi sinibuze lemibuzo ukuhlukahlukana kwakhe asimemukele. Mkhulu, siyabonga mkhulu for ukusinikela lethuba le. Thina siGubhu TV ukuthi sizokhuluma nawe, sizocollaborate nawe on this interview and sibonga all the friends be Dr. Ngonyama TV. Cela ni subscribe futhi kuGubhu TV nisilekelele nathi school. Mkhulu, angifuna ukuchitha isikhathi. Unebodlela la endlini. Ibodlela Lemali Eliyi Sigubhu. Bengicela ukuthi usitshele ukuthi le bodlela le yini ngoba thina as we know sijwayele igubhu sifaka ngaphakathi kwegona igubhu as into ejulile igubhu as something nje ebizayo nje. So manje mawuthi une bodlela elisigubhu eliship that is affordable. Ngicela ukuthi umkhulu explain ukuthi ukhuluma ngani and kuza kanjani ukuthi lento le ibe cheap ingabe ingaduri njengesigubhu. Uma sikhuluma ngebhodlela lemali elisigubhu sikhuluma ngento ehlale phansi sajula sadla amathambo engqondo sabona ukuthi emhlabeni baningi abantu abahluphekayo kodwa abafisa ukuthi nabo babe nezinto kusasa. So ke ngase ngiyenza lento ukuthi asikhande labantu ibhodlela ade belaza abantu thunozimanga ngase ngileda amandla amanye khona esigubha vele awalingana nesigubhu straight kodwa amandla khona amandla esigubha akhona asiwafakile ebhodleleni ukuthi nabantu mabethinta kuphakame njengomuntu onesigubhu noma ningeke nilingane nesigubhu lesi esekuyikona. Okay? Yeah. So amandla awalingana amandla. Okay. So abanye abantu bazothi hayi muzilento le ifana nokuthi ngithenga iGucci eSenteni bese ngithenga iGucci yase Park Station. So ukuthi le ifake le yase Park Station ingaba kunjalo. Igama la khona khehla kungaba nesigubhu zikhona izigubhu zamagona ezincane ingaka kube nezigubhu ezingamagulu ezinkulu kodwa egcineni zigubhu. So ke nebhodlela lesigubhu kuphela ukuthi lincane nokuthi imali yakhona ilingena amandla lo muntu ongakwazi ukuya phezulu. Okay? Yeah. So manje mkhulu kunenkinga la. So lento le ibiza malini? Leli bhodlela abantu bayalazi unyaka odlule belu 5000 rand. Silehlisile sathi kulonyaka wonke abantu bakhalile abantu bongonyama umuntu ozwana nokukhala kwabantu. Salinika abantu ngo2.5 kuphela. 2500 rand nje no deposit. Uyalanda, uyathumeleka, uyafona kodwa futhi ufuna sikuthumele sikwazi ukucommunicate nawe efonini sikuze ukuthi umuntu kanjani because silithumele ngabe singalithumela nani. So kahle ubani ufanele athathe lesigubhu mkhulu. Le bhodlela ifuna wonke umuntu odinga ukuthi imali ihlale esandleni. Kodwa ngilindele umuntu ozothi kimi Ngonyama ngifuna ukuba noma Ngonyama ngilana ibhodlela kuwena kodwa angirish mina i5 million ungagangama. Ngeke urish 5 million phela ngento ka2.5. Laba senzele ukuthi uphile. Uma uphila bese ukwazi ukuthi uqhubukele phambili. Okay? Yeah. All right. So abantu bama business nabo bani futhi? Bama business abantu asemsebenzini abafuna ukuthi kunyuke imali. Abantu abafuna ukuthi kunyuke izikhundla, abantu abafisa ukuthi kube nelakhi noma abe nelakhi yokubamba uma yegembula. Abantu ngoba futhi ngabashikhe. Labantu kakhulu ngimasizile. Abantu laba abadriver ama-Bolt o driver laba uyabasebenzela kodwa sizobuya futhi evideo elandela sikhuluma ngale ndaba yabantu bama-Bolt nama-Uber. Yeah. All right ke mkhulu ngiyafika kumkhulu ngizothatha le bhodlela ama steps because normally igubhu uma usithatha isigubhu one of the things enzakala ukuthi isigubhu sakho ukukhulunywa nedlozi
ubona ukuthi idlozi liyavuma ukuthi usithathe lesigubhu la from there uconnect nalesigubhu if idlozi liyavuma. Is it the same process ngale bodlela or is it different? Ibodlela ebhodleleni akufani straight nesigubhu. Okay. Ngoba isigubhu ezinye ikhumbuka enza musithatha sithi sifuna ukuthi sihlabele inkukhu. Kodwa ibhodlela le alifunzi zonke lezo zinto. Kuphela lifuna ukuthi wena uyokukhuluma nalo malifikile ulitshela ukuthi ubani uzofuna ukwenzeleni. Ngokukhuluma nalo ulivulile. Ngendlela thizeni yakho ngoba uma ulandile kunento engiya ngithi umuntu uzothatha uzolenza eceleni kwayo ulandwe ngaleyo nto lihlale lapho. Mhlawumbe le endlini kune rice manje rice kunempuphu. Thatha leyo rice leyo malibeke emsamo ulandwe ngerice leyo noma makuyimpuphu ulandwe ngempuphu. Lihlale isikhala lesikhala ngizosisho ukuthi amalanga amangaka ehleli noma isikhathi singana nihleli lapha kulento oyenzile. Okay. Yeah. Should ahleli khona nje sukwazi ukuthi wena mhlawumbe uzolibeka inkomishini noma uzohlala phansi kodwa kuna le rice ufuna lihlale esayidini kwelibhodlela noma kunale mpuphu erayo ibhodlela lami ukuthi likulekelele. Lingangaba lo ngikwenzela ukuthi alingadli imali alingayileli phinde lihlafune alidle okudliwa la endlini. Okay. Yeah. Ke manje mkhulu lento le ngiyazilela or mangiphuma esigodleni ngiright ngigadla noma yini ngenza noma yini engiyifunayo. Udla noma yini okudliwa ngomlomo. Kodwa mawulandile ungadliwa ngomlomo phela ukudla. Mawuzolithatha ngoba sikufuna ukuthi mawulifika alithole uclean mhlawumbe ngefingelanga lokuqala uzolibikela udaba lakho. Okay. Ngamanye amalanga lesibili sithathu asinankinga uma uzolibamba unesiko lokuthi uyagcobiswa. Kodwa uma uzokhuluma nalanga lokuqala lifika alikuthole uhlambulukile uclean. Okay. Ukudla kukhethiwe mangena ngomlomo nje bathi akubulala. So manje izothatha isikhathi esingakanani ukuthi lento le isebenze izothatha isikhathi esingakanani ngibona umehluko ukuthi hayi nasemsebenzini sebayangibiza ema-ofisini bayangibuza ukuthi ngiyafuna le project ngiyakhushula ngiyenzani imali iseyangena manje. Kulapho kunentune kanjalo emsebenzini cha kuzoshesha kuthi abelungu bekuthanda kodwa ofuna sikhuluma phela umlungu angeke avela avuke namhlanje athi ngiyapromote noma ngifaka isikhundla semanager ngakaxoshwa lephezulu angithi kubiza ukuthi lo muntu usebenzise kuze kubhede lo phezulu noma aze anyanyeke kubelungu bamxoshwa angeke udlane ibhoda namhlanje usevuka saxoshiwe kanti bomthakathana noma ubuye ubone ufuna umuntu oyosiza wena. So uma kuphuma lo muntu wesikhundleni leso uyathatha uyafakwa lapha. Okay. Yeah. Any business yami yona on the side kuyavuleka. Business iyavuleka mina ngifuna umuntu othi isalon ikhona kodwa abafiki labantu noma isitolo nginaso kodwa abafiki labantu nale mali. Beze belande bazobona iviki loqala lesibili bobona ukuthi hayi manje sengiyasebenza. Yeah. Okay. Alright. Ngemkhulu angithi manje igroup ziyavuselela. Yeah. Normally umuntu uthi hey man after a year buya kimi uzovuselela lento. Ngaba le bodlela lalo liyavuselelwa na. Liyavuselela ngithi phela moyo lokuligcoba lizophela. So maliphela ke ufuna ulande ilinya ngithi. Linjalo nje mathola ngaphela ngo3 months ngo5 months maliphela phinde ubuye ulande linye linjalo yiko kuyibhodlela into encane izophela vele. Manje mkhulu angithi igroup ziyadla. Le bodlela nalo liyadla or alidli le bodlela. Khona igroup engadli nje khehla. Oh okay. Khona igroup engadli. Igroup iziningi ziyadla so lento le ayidli. Ayidli khehla ayidli ngoba ngithi ezinye igroup mazidla zidla le mali osuke ziyisebenzile. So yongithe ufakela ukudla kokudlayo nendlini ukuthi imali ukuthi lingadli imali alidli lijwayele lokudliwa ekhaya. Undiva kahle? Okay mkhulu. Alright ngemkhulu sibongile ngale bodlela le. Nemzulu omkhulu wakhuluma ngale bodlela uzolithola ekhaya is 2.5. The price has gone down. And yes at the end of the day lethi imali ngeke ucompare nalesigubhu semali because they are different. But Yeah. it's for people abastrugglishayo abafuna ukuthi something ishintshe empilweni yabo. Whether on a business whether uyasebenza liyasebenza ibhodlela. Yeah. Siyabonga mkhulu. Siyabonga.